Genesis chapter 1 sifunda verse 24 sime verse 31. And God said, "Let the earth bring forth living creatures according to their kinds, livestock and creeping things, and beasts of the earth according to their kinds." And it was so. And God made the beasts of the earth according to their kinds, and the livestock according to their kinds, and everything that creeps on the ground according to its kind. And God saw that it was good. Then God said, "Let us make man in our image, after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the birds of the heavens, and over the livestock, and over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth." So God created man in his own image. In the image of God, he created him. Male and female, he created them. And God blessed them, and God said to them, "Be fruitful and multiply, and fill the earth and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the birds of the heavens, and over every living thing that moves on the earth." And God said, "Behold, I have given you every plant yielding seed that is on the face of all the earth, and every tree with seed in its fruit. You shall have them for food. And to every beast of the earth, and to every bird of the heavens, and to everything that creeps on the earth, everything that has breath of life, I have given every green plant for food." And it was so. And God saw everything that he had made, and behold, it was very good. And there was evening, and there was morning, the sixth day. Father, nanti izwi lakho sisondela kuwe, asking ukuba ulithathe ulibhale ey'nhliziyweni zethu, usiphe ingqondo yokuliqonda namandla wokulwenza. We are praying, susa uNkulunkulu onamandla ukungaboni okuhle ezwini lakho, Father, ukuthi sibone wonderful things from your law. We ask all this in Jesus' name we pray. Amen. You may have your seat. Singahlala phansi. Now, today we are in day number 6. Namhlanje ke siselangeni lesithupha. So you may put this lesson from day 6. Lesifundo sanamhlanje ke senzeka osukwini lesithupha. Last week we looked at the creation of God. Evikini endlule ke sibheke indalo kaNkuluNkulu. Many agree that it was deep and heavy study for our minds to grasp. Abaningi ke bayavuma ukuthi bekuyisifundo esinzima ukuthi umqondo wethu usamukele. If our minds struggle to understand what God did in just 6 days, Uma ke umqondo wethu kunzima ukuthi uunderstand izinto uNkulunkulu azenze ngamalanga awu6. how much more can we understand all that he has done from the foundation of the world? Sizoqonda kanjani ke konke lokho akwenzile kusuka umhlaba wadalwa. Truly, we need God's help. Ngempela siyalidinga usizo lukaNkulunkulu. We need his Holy Spirit, Sidinga umoya wakhe, not only for those who preach, hayi kuphela kulabo abashumayelayo, but also to give the listeners wisdom ukuthi futhi uphinde uphe nalabo abalalele ukuhlakanipha, to understand the word of God. ukuthi baqonde izwi likaNkulunkulu. Only the Holy Spirit can open our minds and our understanding. Umoya ongcwele kuphela ongavula ingqondo zethu nokuqonda kwethu. Only the Holy Spirit will help us to live according to God's word. Umoya ongcwele ongasipha amandla okuphila ngokwezwi likaNkulunkulu. Again, just thinking about understanding what God is saying, Uma ke nje ucabanga ngokuqonda lokhu uNkulunkulu akushoyo, we can agree that sin has ruined
all that God created. Siyabona ukuthi isono ngempela simoshile konke lokhu uNkulunkulu If akudalile. your mind is not functioning the way it was supposed to function, Nemicabango yakho nayo ayicabangi ngendlela uNkulunkulu ayedala ukuthi icabange ngayo. now we are praying for that a renewal of our minds. Siyakhuleka ke sikhulekela ukuthi yenziwe yintsha ingqondo yethu. So again, I'm inviting you, let's look again this beautiful creation that God made. Namhlanje ke ngikumemela ukuthi sibheke le ndalo enhle uNkulunkulu ayenzile. So what I want us now to look at is the number one, I'm going to look at the perfect house or a world in order. Ngifuna ke sibheke ephuzwini lethu lokuqala umhlaba ongenasici. Yes. God's creation was beautiful and perfectly arranged. Umhlaba ke indalo kaNkulunkulu yayihlelekile futhi yayiyinhle kakhulu. It was beautiful. Yayiyinhle. And let me say this just here. It surprises me when it comes to Africans. Kuyangimangaza ke kakhulu njalo mangibheka abantu bakithi. When they do artistic work and they draw something, Uma benza ke izinto zokudwetshwa noma zobunyoni. they draw ugly things. Badweba izinto ezimbi. Have you noticed? Have you noticed that? If you look at a painting is done by Africans, ugly. Mawubheka izinto ezidwetshwe abantu base-Afrika zihlezi zizimbi. Always scary. Or I should put it like that. Uma uzibheka ngathi ungabaleka. You're like, God created a beautiful world. uNkulunkulu udale umhlaba omuhle. Not ugly and scary. Kadalanga izinto ezimbi nezisabekayo. Friends, everything was put in its proper place by God. Yonke into yayimi ngomumo. In day 1 to 3, God formed a beautiful world. Usuku lokuqala kuya kwelesithathu uNkulunkulu udala umhlaba omuhle. God put light first day, uNkulunkulu udala ukukhanya osukwini lokuqala. sky and dry land. Umhlabathi nezulu. He formed day 1 to 3, he formed that. Usuku lokuqala kuya kulesithathu uNkulunkulu wenze lezo. Day 4 to 6, Ngosuku lesi4 kuya kwelesi6 God filled what he had formed. uNkulunkulu wawugcwalisa ke umhlaba wakhe. The skies, the seas, and the land. Izulu, umhlaba, nesihlaba nolwandle. Day 1 to 3, God he puts a plan, he formed. 1 to 3 usuku lokuqala nolesithathu uNkulunkulu uyahlela. Then day 4 to 6, he filled what he has formed. Usuku lesine ke kuya kwelesithupha uNkulunkulu ugcwalisa lokho asekudalile. Now in day 7, God rested from all his work Osukwini ke lesikhombisa uNkulunkulu waphumula kuko konke ayekwenza because everything was complete. ngoba yonke into yayiseyiphelele. God he looked at what he has created. uNkulunkulu ubheka ke asekudalile. In verse 31, Kuverse 31 it says, and God saw everything that he had made, and behold, it was very good. And there was evening and there was morning. Everything that God created, it was very good. uNkulunkulu wabona konke akwenzile bheka kwakukuhle. It was beautiful. Kakhulu kwaba ngokuhla kwaba ngokusuku lwesithupha. Yonke into uNkulunkulu ayeyenzile yayinhle What brings disorder in our houses? yini ke eletha ukuhlangahlangana ezindlini zethu, In God's house endlini kaNkulunkulu and in God's world. nasezweni likaNkulunkulu. What brings disorder? Yini eletha ukuhlangahlangana? Why everything is out of place? Yini ke manje sekugcwele yonke indawo? Why? Kungani? You can just look Joburg. They are trying to clean Joburg now. Ungabheka lena ke edolobheni eJoburg bazama ukulihlanza idolobha. Compare it with the city of Cape Town. Liqhathanise nendawo leseKapa. And you ask one question. Uzibuza nanku kumbuzo. What happened? Kwenzakaleni? Some people believe chaos can produce order. Abanye abantu ke bakholela ukuthi ukuhlangahlangana kungaletha inhleleko.
like in the theory of a Big Bang. njengesifundo sokuphazima kweso. They say a chaos, things just colliding produce order. Abantu ke laba bakholelwa kulesi sifundiso sokuphazima kweso bathi izinto zashayisana kwase kwahleleka. The chaos in your house has never wake up one day being orderly. Akukaze ke endlini yakho ukungahleleki kwavuka kuhlelekile. A disorganized church doesn't wake up and be orderly church just on its own. Ibandla ke elingahlelekanga akwenzeki nje ukuthi kuse selihlelekile. A disorganized life cannot just wake up and be an orderly life. Impilo ehlangahlangene akuveli nje izenzakalele ukuthi ihleleke. Friends, our world is fallen Bazalwane, izwe lethu liwele esonweni because of sin. ngenxa yesono. Thorns and thistles keep growing. Ukhula nameva kuloke kukhule njalo. Now we have to work hard to Manje ke- improve the condition. Kumele sisebenze kanzima ukuze senze isimo sibe We ngcono. must work hard to remove thorns and thistles. Kumele sisebenze kanzima ukususa ukhula nameva. Friends, we cannot ignore disorder. Bazalwane, akuzibeki-ke noma abuzibeki ubudlwangudlwangu. We shouldn't get used to disorder Akumele sijwayele ukuhlangahlangana even in our homes. nasemakhaya ethu. It's not normal Akusinto ejwayelekile. in God's church. Akumele kube into ejwayelekile. Disorder cannot be normal, shouldn't be accepted as a normal day. Ukungahleleki akusinto ekumele yamukelwe njengento efanele Even in the world, nasezweni. when we see disorder, Uma sibona ukungahleleki, we must remember it's never normal. kumele sikhumbule ukuthi akumelanga kube nje. Friends, we must start where God started. Bazalwane, kumele siqale la uNkulunkulu aqale khona. Let there be light. Akube khona ukukhanya. God didn't need light. uNkulunkulu akakudingi To God, darkness is like the light. uNkulunkulu ubumnyama buyafana nokukhanya. But God started by saying, let there be light. Kodwa uNkulunkulu uqale ngokuthi Why, you may ask? kungani ungabuza. Friends, Bazalwane, when we look forward, uma sibheka phambili we know that the light of the gospel brings order. siyazi ukuthi ukukhanya kwevangeli kuletha ukuhleleka. The gospel always comes to disorganized people. Ivangeli lihlezi lifike ebantwini abangahlelekanga. And when the gospel comes, Uma ke ivangeli selifika it brings order. liletha ukuhleleka. It brings order in your life. Liletha ukuhleleka empilweni yakho. Brings order in your home. Lilethe ukuhleleka ekhaya lakho. Brings order in church, in God's Lilethe house. ukuhleleka ebandleni endlini kaNkulunkulu. And in the world. Liletha ukuhleleka nasezweni. Us were trained by pastors who were intentional about order even in the church. Thina ke saqeqeshwa abafundisi ababe nenhloso yokwenza ukuhleleka nasebandleni likaNkulunkulu esontweni. And they will say, it can't be that everything is everywhere. Bazothi ke akwenzeki ukuthi yonke into ibe noma ikuphi. No, it can't be. Akungenzeki lokho. And when we came in, we realized, wow, these people are orderly. Uma sifika ke thina sabona ukuthi labantu bahlelekile. The light brings order. Ukukhanya kuletha ukuhleleka. As the light of the gospel shines through us. Uma ke ukukhanya kwevangeli kukhanya ngathi In Matthew 5, we are told, you are now the light of the world. uMateyu 5 siyatshelwa ukuthi manje ningukukhanya kwezwe. You are, that's what Jesus says. Niyiloku uJesu athi You are the light niwukhanya of the world. kwezwe. You look yourself, you say, come on, Jesus. Me. Uthi uyazibheka wena uthi kahle. I say, yeah, you are the light of the Athi world. impela wena. Because the light of the gospel has shone in your life. Ngoba ukukhanya kwevangeli sekukhanyile empilweni yakho. God has brought order when he saves you. uNkulunkulu ubeletha ukuhleleka mayesindisa wena. Amen. Oh, you are wondering, I didn't see any order. I remain a big bang. Noma wena uyamangala
ukuthi angiboni ukuhleleka mina nje ngukuphazima kwezwe. I just remain chaotic. Mina ngisaloku kungahlelekanga. You need to be born again, my friends. You need to be born again. Kumele ke usindiswe mzalwane. You need the light of the gospel Udinga ukukhanya kwevangeli that bring things in proper perspective. eletha ukukhanya endleleni obona ngayo. That doesn't confuse day 1 and day 2. Alihlangahlanganisa usuku lokuqala nosuku lesibili. Amen. If the gospel didn't get to you and say sex before marriage is disorder, is not what God created, if it didn't say that to you, Uma ivangeli malifika kuwe alizange lisho ukuthi ukulala ungashadanga lokho kuhlangahlangana. Uma lengakushongo lokho kuwe. if it didn't say this is not how God created the first people, He didn't create boyfriends and girlfriends and busy journeying around. If the gospel did not say that, Uma ivangeli malifika kuwe alizange likutshela ukuthi lento yomjolo uNkulunkulu akayidalanga. then you continue it like that. Uzoqhubeka kanjalo. No. The light has not shone in your life. Ukukhanya akufikanga empilweni. Because when the light shone in your life, Ukukhanya makufika empilweni yakho you know now. uyazi manje God created marriage. ukuthi uNkulunkulu udala umshado. Children must be born in marriage Ingane kumele izalelwe by emshadweni. a father and a mother. Kumele zitholwe ngumama nobaba. Homosexuality is disorder, is not order. Hayi ubulili obufanayo umjolo wobulili ayibu. Disorder. Disorder. That's not what God created. uNkulunkulu akusiko lokho akudalile. Create order. uNkulunkulu wadala ukuhleleka. We need order. Usidinga ukuhleleka. Living kids with grandmothers, Nengane ezihlala nogogo be raised by grandmothers. zikhuliswa izalukwazi. That's disorder. Hayi ukungahleleki. That's not the order. Akusiko ukuhleleka. God says parents, they must raise their children. That is the order. uNkulunkulu uthi abazali kumele bakhulise abantwana babo. Yiyo ke yiko ukuhleleka lokho. Not disorder. Hayi ukuhlangahlangana. God created order. uNkulunkulu udale ukuhleleka. Beautiful house. Izindlu ezinhle. Beautiful house. Izindlu ezinhle. The Puritans, they call it the city of God. Ama-Puritans athi umuzi kaNkulunkulu. Yes, umzokhanyayo. The city of God. Umuzi okhanyayo Here on earth, la emhlabeni. there's a city of God. Kunomuzi okhanyayo. One day I went to this organization, Acts 29. You know, we are part of it. I went there one day to their meetings. Ngake ngavakashela ke enye inhlangano ebizwa iX29 siyingxenye yayo. So they said, we want you to learn to share your story in artistic. Draw your story. Just draw what happened in your life. Bathi sifuna ukuthi undlulise umlayezo wento eyenzeke empilweni yakho ngokudweba izithombe ezindlulisa So umlayezo. next week we must do that, right? Ngeviki elizayo ke kumele sidwebe. Draw your testimony, what happened. Just draw it. Put Your- pictures. Yonke into eyenzeke empilweni yakho ungabhala amagama, ubhale izithombe, So I know udwebe izithombe. some of us are not gifted artists. I draw some big thing that is round. I put darkness on it. Abanye ke bethu abekho good ekudrowini. Ngavele ngabhala indile engenkulu ngase ngikhayona ngobumnyama. Yeah, and I draw a young man there. I draw tables there. I say I was in darkness. Ngase ngenza umuntu unyana omncane laphana ngase ngithi ngangisebumnyameni. And then I draw another one. I draw a light. I draw Jesus. And I says, Jesus came to my life. Ngaphinda ke ngabhala enye indilinga, ngabhala ukukhanya, ngabhala uJesu, ngase ngithi uJesu uze empilweni yami. And then I draw a home. And I put a light. Ngase ngidweba ikhaya ngalenza laba nokukhanya. Had to build on top of the mountain a city of God, a house built on the mountain, a house of light. Ngase ngithi indlu eyakhiwe entabeni, indlu
yokukhanya, and I draw the church. ngase ngenza ibandla, I draw the world. ngadweba futhi nezwe, I draw many in darkness. ngase ngidweba abantu abaningi abadukuze And then I ebumnyameni, draw them coming to church. ngase ngidweba abantu abahambayo abaya endlini Get yesonto into the light. abangena I ekukhanyeni, draw them going back. ngase ngibadweba I futhi draw sebejika many bebuyele emakhaya, homes coming out of that house of the Lord. ngadweba amakhaya amaningi evela lapha endlini kaNkulunkulu. And these were the houses with the families sitting around the table, read the Bible, singing the hymns, the houses of light. Lezi ndlu ke ngangiyidweba kuyimindeni ehlele ematafuleni kuhlelwi ekukhanyeni, Because that's what I was seeing. ngoba yilo ke ngangikubona That the light of the gospel ukuthi ukukhanya kwevangeli produces kukhiqiza different families. imindeni eyehlukile. How are we going to change Davidton? Sizoyishintsha kanjani ke Davidton? We need homes Sidinga amakhaya, of people who are in darkness, sidinga abantu bebesebumnyameni now in the light, manje basekukhanyeni, going to raise their children in the light, babuyela bayokhulisa abantwana babo babakhulisele ekukhanyeni, and training the next generation. baqeqesha isizwe esilandelayo. That is making disciples of Christ. Yiko ke lokho kwenza abafundi bakaKristu. Where do we see that? Sikubona The lokho, perfect house sikubona endlini that God created his world. When you look at it, uma sikubona endlini engcwele uNkulunkulu uma edala umhlaba wakhe. so we see the perfect home, or the Sibona perfect ke house. sibona ikhaya elingenasici noma indlu engenaphutha. I'm applying what we said last week. Now we are seeing the picture, the perfect picture of God. Manje ke sengisiza ukuthi sikwenza kanjani lokho ebesifunda ngako evikini edlule. Now we're going to look at the perfect picture of God. Manje ke sizobona isithombe sikaNkulunkulu esingcwele. Now in day 6, Naloku usuku lwesithupha God puts the animals there, uNkulunkulu uyafaka ke izilwane, but he creates man. We are interested now in man that was created by God. bese ke futhi uNkulunkulu kulolu suku udala umuntu. Uye ke sobheka kuye. I call him the perfect picture of God. Ngimbiza ke ngokuthi isithombe siyisona sikaNkulunkulu. See, God's picture. Umfanekiso kaNkulunkulu. Now let's look in verse 26. Then God said, let us make man in our image. Bheka nami ke evesini lama-26 uNkulunkulu wathi masenze abantu ngomfanekiso wethu. Let us make man in our image. Masenze abantu ngomfanekiso wethu. The perfect picture of God. Umfanekiso ngqo kaNkulunkulu. Then God created man. uNkulunkulu wamdala umuntu. Above all animals, Wamenza wabangaphezu kwazo zonke izilwane. man was the highest point of God's creation. Umuntu waba into enkulu uNkulunkulu ayidalile. Humanity is the apex of God's creative work. Abantu bayi-apex kaNkulunkulu kwindalo kaNkulunkulu. The highest point, the picture, the beauty of God. Bayinto enkulu uNkulunkulu enhle ayenzile. What we call that Imago Dei, the image of God. Siyibiza ke leyo Imago Dei. Imago Dei isigiligi ke lezo. Man was created in the image Abantu ke benziwa ngomfanekiso and the likeness of God. umfanekiso kaNkulunkulu. So those two words, the image and the likeness, Lawo magama amabili ke isithombe nomfanekiso, Atzelem and Dimut. Atzelem and Dimut. These words show both resemblance and reflection. Lamagama ke achaza ukulingisa nokufana. You will understand this one. Uzoqonda ke lokho. Children look like their parents. Abantwana bafana nabazali babo. Tzelem.
Tselem. And as they grow, they act like their parents. Uma ke sebekhulile benziso kwabazali babo. Dimu. But what does it mean then Kusho ukuthini ke ukuthi Tselem Dimuth in relation with God? uma ke sikusa kuNkulunkulu. Image is spiritual, not physical. Lento ke yokufana noNkulunkulu yinto yomoya hayi yenyama. Look in Genesis chapter 2 verse 7. What does it mean that you are a picture of God? Image of God. Genesis 2 verse 7 kusho ukuthini ukuthi umfanekiso kaNkulunkulu. Then the Lord God formed the man of dust from the ground and breathed into his nostril the breath of life, and the man became a living creature. uJehova uNkulunkulu wambumba umuntu ngomhlabathi waphefumulela emakhaleni akhe umoya wokuphila, umuntu waba kanjalo umphefumulo ophilayo. Our breath, Umphefumulo wethu, our spirit umoya wethu is from God. ubuya kuNkulunkulu, It's put there by God. ufakwe uNkulunkulu. Amen. Hallelujah. That's why abortion is killing. Ingako ukuhushula isisu ukubulala. Why? Kungani? There's breath there. Lapha kulolu hlwili kunomoya. That's why it's living. Ingako lolu hlwili luphila. And who put it there? Bani ufake lapho lo moya? It's God. Umdali. So if you kill it, Umuhushula, you are killing the person that is created by God. ubulala umuntu odalwe nguNkulunkulu. Parents must know that. Abazali kumele bakwazi lokho. Because immediately your children get pregnant and they are young, the first parent says, you still need to study, you still need to go to school. What are you going to do with this child? Abazali ke ingane zabo mayikhulelwe zisencane, umuzwa ethi mntanami kusamele uqhubeke nempilo yakho ufunde, uzokwenzani ngalomntwana? Go to a clinic. Hambe ekliniki. To do what? Niyokwenzani ekliniki? Go kill him there. Hamba ufike lapha ekliniki. Go kill her there. Hamba umuhushula lapha ekliniki. That is killing. Ukubulala lo. One of the reasons pastors must do home visit. Enye yezathu thina abafundisi sivakashela emakhaya, Talk to your members. sikhuluma namalunga webandla. I met one lady, I talked to her, and she said, oh, by the way, I need to give you some pills. I got some pills to do abortion. Ngake ngahlangana nomunye udadewethu ngathi nginamaphilisi lapha endlini okuhushula isisu ngizokunika wona. I didn't say that. Akashongo kanjalo. She said, I've got pills, I must give it to you after we're talking, because I got them, I'm actually ready to drink them and do abortion. Akusiyimi ngathi ngizomnika amaphilisi. Uye owathi unamaphilisi uzanginika wona bethu uzokhipha isisu. I said, where are they? Ngase ngithi aphi? I said, now, here are they. Wathi nanka. I see what flash out and done. Ngase ngithi asami sowenza kanjalo endlini encane. Because that you are saving a life, Ngoba usindisa impilo, a soul. umphefumulo. This world is fallen. Lelizwe esikulo lwele esonweni. They want to enjoy sex outside of marriage. Labantu laba bafuna ukuthokozela ucansi ngaphandle komshado. And when they get pregnant, Mase beqala ke bekhulelwa, they kill their children. abadlali bazinkani. Wicked world we are living in. Izwe elibe esiphila kulo. Christians must know that. Abazalwane kumele bakwazi lokho. God put his breath in us. uNkulunkulu wafaka umphefumulo wakhe kithi. Friends, Tselem Tselem ke is bazalwane the image of God. kusho ke umfanekiso kaNkulunkulu. Is that spiritual being
God put his spirit in us. ilo moya wakhe uNkulunkulu awufaka kithi. But this image of God is Kodwa- passed on to our children. Kodwa ke lesithombe noma lo mfanekiso kaNkulunkulu uqhubekele nasebantwaneni nasezizukulwaneni zethu. Look in Genesis chapter 5. Bheka kuGenesis 5. We are told this is the book of the generations of Adam. When God created man, he made him in the likeness of God. Male and female he created them, and he blessed them and named them man when they were created. When Adam had lived 180 years, he fathered a son in his own likeness after his image and named him Seth. Lokhu kuyincwadi. Just read verse 3. Adamu wahamba iminyaka eyi130 wazala indodana ngomfanekiso wakhe efana naye wayiqamba igama lokuthi uSeti. If Seth is like Adam, Uma ke uSeti efana noAdam, Adam is like God, uAdam efana noNkulunkulu, Seth is like God. kushuthi noSeti naye ufana noNkulunkulu. That's why you run away from school. Maths is complicated. Ingako wabaleka esikolweni ngoba imaths inzima. Is the men, the children of Adam, they were in the likeness, in the image of Adam. Bantwana bakaAdam bebefana bewumfanekiso kaAdam. This image of God continues even after the fall. Isithombe ke noma lo mfanekiso kaNkulunkulu uyaqhubeka nanoma umhlaba sowele esonweni. Look in Genesis chapter 9 verse 6. Bheka kuGenesis 9 iverse lesi-6. Whoever sheds the blood of man, by man shall his blood be shed, for God made man in his own image. Ochitha igazi lomuntu, igazi lakhe liyachithwa ngabantu ngokuba uNkulunkulu wamenza umuntu ngomfanekiso wakhe. After a fall, Emva kokuthi umhlaba uwele esonweni, man abantu is still called made in the image of God. abantu noma sebemonile uNkulunkulu waqhubeka uNkulunkulu wababiza So when ngomfanekiso you kill wakhe. man, Mawubulala umuntu, the Bible says he's made in the image of God. ubulala umfanekiso kaNkulunkulu. And the Bible says he must be killed. Lithi iBhayibheli nawe ke kumele ubulawe. That's how our government must change their laws. Indlela ke ugovernment wethu akumele amise ngayo umthetho. Killing someone made in the image of God. Ubulala umuntu owenziwe ngomfanekiso kaNkulunkulu Warrant a death sentence for you. kumele kube ukufa nakuwe. Right? We'll have less people killing people. Sizoba nabantu awubulala abantu kuyophela. But the government will not change because they kill people themselves. Ugovernment wethu kangeke akushintshe lokho ngoba uyo bulala abantu. They give them drugs. Government uyonikana ngezidakamizwa. They pay inkabi to shoot someone for political positions. Labantu abaseyikhundleni eziphezulu bathumela izinkabi ukuthi bayobulalana bodwa. So when they are charged, that means a lot of them will be killed. Okushuthi ke uma kungathiwa isigwebo sentambo siyabuya nabo uqobo lwabo bangafa. Friends, this means the image of God is marred by sin. Bazalwane ke lo mfanekiso kaNkulunkulu usunyakaziswe noma uthintwe isono. Ungcoliswe isono, fake edakeni isono. The sin has marred the image of God. But not destroyed. But ke awuqed Yes, sin did not destroy Imago Dei. It did not destroy it. Imago Dei. Sin did not destroy the image of God. Imago Dei. Isono asisibulalanga umfanekiso kaNkulunkulu asubhubhisanga. What is the image of God then? Yini ke umfanekiso kaNkulunkulu? The image is moral and spiritual. Lo mfanekiso ke indlela esiphila ngayo umoya. What is image? Umfanekiso.
What is it? Explain what I said. Umoya nendlela, indlela esiphila ngayo ngokomoya. Hayi ngiyanikhulekela bogogo uthola igwele. Your translator is Leviticus chapter 19. Maybe we'll understand. Leviticus chapter 19 verse 2. Leviticus 19:22. And the Lord spoke to Moses, saying, Speak to all the congregation of the people of Israel and say to them, You shall be holy, for I, the Lord your God, I am holy. Verse 2. Oh, verse 2. Yisho kuyo yonke inhlangano yabantwana bakwa-Israyeli uthi kuyo niyakuba ngcwele ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngiyingcwele. What does it mean to be like God? Kusho ukuthini-ke ukufana noNkulunkulu? To be holy, Kusho ukuba ngcwele, reflecting his character. ukuveza lokhu ayikho. Go to Deuteronomy chapter 10. Deuteronomy chapter 10. Deuteronomy chapter 10 verse 17. Deuteronomy weshumi, ivesi leshumi nesikhombisa. For the Lord your God is God of gods and Lord of lords. Ngokuba uJehova uNkulunkulu wenu unguNkulunkulu wonkulunkulu nenkosi yamakhosi. That basically means he's greater than all of them. Kusho lokho ukuthi-ke mkhulu kunakho konke. The great, the mighty, and the awesome God. uNkulunkulu omkhulu onamandla nowesabekayo ongakhethi ubuso bamuntu. Who is not partial and takes no bribe. Nongamukeli mvuzo. That's God. uNkulunkulu-ke loyo. Is not partial. Akamukeli mvuzo. Akakhethi buso bamuntu. Right. Doesn't love this one, not love this one. Is not partial. When he deals with these people, he is not partial. Uma uNkulunkulu edila nomuntu akakhethi. And is an awesome God. Uyesabeka. Does not take bribe. You can't bribe God. Akagwazelwa. That is that image of God. Isithombe ke leso noma ilomfanekiso esikhuluma ngawo. In verse 18, he executed justice for the fatherless. Uyenza ukwahlulela kwezintandane And the widow, and he loves the sojourner, giving him food and clothing. ukwahlulela nokumfelokwazi uyathanda umfokazi ngokumnika ukudla nezingubo. That's God. uNkulunkulu He loves strangers, uthanda umfokazi, gives them food and clothing. ubanikeza ukudla, abanikeze nezimpahla. This is our God. Lona ke nguNkulunkulu wethu. It says in verse 19, love the sojourners, therefore, for you were sojourners in the land of Egypt. Evesini ke leshumi 19. nesishiyagalolunye, thandani ke umfokazi ngokuba nani ngabafokazi ezweni laseGibhithe. That's what God says. You were hosted there in Egypt. Uthi kubantwana bakwa-Israyeli, nani igciniwe lapha eGibhithe. I think on Monday I went to the mall. I find Operation Dudula say to people, where are your documents? Where are your documents? They are not from here. When I leave, they say, Fundisi, talk to them. They are not from here. It's before I did this verse. If I did, I should have talked to them. Ngihlangana ngomsombuluko ngihlangane ne-Operation Dudula ithi baphi abangenam abezela eSouth Africa ngokungemthetho. Yes, and they said, Fundisi, talk to them. Base bathi mfundisi khuluma nabo. Bengingakalifundi-ke leli verse ukube bese ngilifundile. They say, you also, you were once a stranger. Bathi-ke nawe uqobo lwakho wake waba umfokazi. But God Kodwa uNkulunkulu accepted us, right? wasamukela. We didn't deserve to be Christians. Besingafanelwa ukuthi sibe amaKristu. We didn't deserve to be saved. Kwakungafanelwe ukuba sisindiswe, But by grace. kodwa ngomusa. Right?
Now we quickly forget. Kodwa ke siyashesha Hey, ukukhohlwa. foreigners, hey, quickly forget. Sishesha kabi ukuthi hey fika namthwalo. The Bible says you iBhayibheli lithi thina were once, wake nawe. you were once a foreigner, Wake nawe waba umfokazi. but you were accepted by grace. Wamkelwa That's ngumusa. how the gospel should affect our thinking, our involvement in the community. The gospel, it should be seen everywhere. When people look the way you think, that no, man. Ivangeli kumele lenze umehluko kuyo yonke indawo, lenze umehluko emcabangweni wakho, lenze umehluko futhi nasendleleni ophila ngayo emphakathini. Be careful when you think like the world and you are in agreement. The gospel changes the way you think. Qaphela uma indlela yakho ifana neyezwe abantu abangakholwa, kumele ishintshe ihluke indlela yakho. Amen. It should change. Kumele ingafani. God said, take care of the widows, take care of the orphans. uNkulunkulu unakekela intandane, inkedama, unakekela nabafelokazi. He shows justice to the oppressed. Ubonakalisa ubulungiswa kulabo abacindezele. Actually, that is Micah chapter 6, verse 8. Encwadini kaMikha 6 verse 8. It says, God, He shows justice, love, and mercy. uNkulunkulu unobulungiswa nomusa. Friends, the image of God in us is displaying and showing this character of God. Ukuba umfanekiso ke kaNkulunkulu kithi kusho ukuphila ngendlela eveza ubuNkulunkulu. What is the image of God then? Yini ke umfanekiso kaNkulunkulu? God is not a man. uNkulunkulu akasiye umuntu. Go in Deuteronomy chapter 14, verse 12. Deuteronomy 14 verse 12. God is not a man. uNkulunkulu akasiye umuntu. In verse 12, but these are the ones that you shall, let me just double check. Yes, said 4:12, sorry, 4:12, Deuteronomy 4 verse 12, yes. Then the Lord spoke to you out of the midst of the fire. You heard the sound of words, but saw no form. There was only a voice. uJehova wayesekhuluma kini ephakathi komlilo nezizwi likhuluma, kepha anibonanga isimo, kwakuyizwi You heard the word, you didn't see a form. Anizange nibone ukuthi ubukeka kanjani, nezizwi kuphela. In John 4:24, God is spirit. uJohane 4 verse 24, uNkulunkulu umoya. However, God sometimes appears in human form. Kodwa ke uNkulunkulu kwesinye isikhathi uyakwazi ukuvela ngesimo somuntu. These Christians, they call it theophanies. Lokho ke thina ifundiswa sikubiza ngo-theophanies. Christians AmaKristu call it theophanies. sibizwa ngokuthi i-theophanies. It's basically manifestation of pre-incarnate Christ. Lokho ke kusho ukuvela kukaKristu owayekhona emandulo. Theophanies. Theophanies. It's not for ifundiswa as Zamo says. It's for you to know when you read your Bible, you will have an encounter with theophanies. Lokhu kusho ukuthi uma ufundizwe kaNkulunkulu uzokwazi ukuthi uxoxe noNkulunkulu ethabatha isimo somuntu. You remember in Genesis chapter 18? Genesis ke chapter 18. You remember Abraham meeting 3 men and was talking to them? uAbrahama laphana ku-18 uhlangana namadoda amathathu ukhuluma nawo. And then he worshiped one of those men. uAbrahama oyedwa kulamadoda amathathu wamkhonza.
So what are the theophanies? Kusho ukuthini ke, kusho uchaza ukuthini ke? Are these angels? The Bible says it's an angel of the Lord. Ngabe iy'ngelosi iBhayibheli leli iy'ngelosi lezi ezibizwa ngokuthi ziyingelosi yenkosi. Then you see people in the Old Testament bowing to those angels, Uzobona abantu ke eTestamenteni elidala beguqa phambi kwalezo ngelosi, worship them. bekhonza lezo ngelosi. But those angels don't say, don't worship me. I'm Lezo- just an angel. Lezo ngelosi ke lezo azisho ukuthi ningangikhonzi, ngiyingelosi nje. Is the manifestation of the pre-incarnate Christ. Lokho ke sikubiza, lokho kwakubonakala kukaJesu engakathi abantu. Remember, Christ is the ancient of days, right? Khumbula uJesu ungu-Alpha. Dala wensuku. Okay, yeah. Christ has been there in the beginning. uKristu wayekhona ekuqaleni. Christ was never born. uKristu akazalwanga. Christians, you need to know that. Abazalwane kumele bakwazi lokho. Otherwise, we'll find you with Ngaba Yokulinda being a Jehovah Witness and say Christ was born. Ngoba uma ungakwazi lokho sizokubona uphethe inqaba yokulinda uthi uJesu wazalwa. But in Genesis 32, UGenesis 32 you see Jacob wrestling with a man. uzobona ke lapho ke uJakobe ebambana nendoda. Then the Bible tells us that in the morning he was limping. That man touched him and then he was limping. Ekseni emva kokulwa nalendoda lithi uJakobe waqhuka. Then when Jacob narrate what happened, he said, I fought with God. Uthi ke uJakobe uma echaza lento uthi ngibambane noNkulunkulu. Yes. But he was limping the rest of his life. Kodwa ke waqhuka impilo yakhe yonke. These are the theophanies. Lokhu ke ukubonakala kukaKristu ngaphambi kokuthi Even Isaiah talks about this, and Ezekiel and Daniel. no Ezekiya ke no Daniel uyakhuluma ngoKristu. In Isaiah chapter 6, he says he saw, when he talks about it, he says, in the death of Uzziah, I saw the Lord. Remember that? Isaiah uthi ngokufa kwenkosi uZiya ngayibona inkosi. That is pre-incarnate Christ. Loyo kwakuKristu ngaphambi kokuba ngaphambi kokuba umuntu. So then what are these? What is the image of God then? God is not a man. It's Mammons, if you know these churches, what they believe. Mammons believe that God is a human being. Kunesifundiso ke sifundiswa labantu abakuthiwa amaMormon, thi uNkulunkulu uwumuntu. They say even Jesus, he lived a holy life, then he became God. Bathi ke uJesu naye waqala waphila impilo engcwele waseba uNkulunkulu. And they say even you, if you live holy, you will eventually be God. Bathi nawe ke mawungaphila impilo engcwele ekugcineni uzoba uNkulunkulu. That's wrong teachings. Isifundiso ke lesi singalunganga. That's blasphemy. Cha lokho ukuhlambalaza. That's false. Lokho amampuni. So what's the image of God then? Yini ke umfanekiso kaNkulunkulu? The image of God is revealed better and clear Umfanekiso kaNkulunkulu uvezwa ucacile in Christ. kuKristu. If you don't know and you wonder, how does it look like? Uma ke ufuna ukwazi ukuthi ubukeka kanjani, We are told in John chapter 1 verse 18. sitsheliwe ke kuJohane 1 verse 8. No one has ever seen God, but Jesus Christ has made him known. Laphana ke kuJohn 1 verse 18 kuyasho ukuthi akekho ke wabona uNkulunkulu, indodana ezelwe yodwa esifubeni sikayise iyona embonakalisile. Philip one day says to him, show us the Father. uPhiliphu wakwathi ngelinye ilanga sibonise ubaba. In John 14 verse 9. kuJohane 14 verse 9 Jesus said, he who has seen me has seen the Father. uJesu waphendula wathi obone mina ubonile ubaba. In Colossians 1 verse 15. Kolose 1 verse 15 He is the image of the invisible God. ungumfanekiso kaNkulunkulu ongabonwayo. In Hebrews chapter 1 verse 3. uHebrew 1 verse 3 He is the exact imprint of his nature. ungumfanekiso wona
kaNkulunkulu. What is this perfect image of God? Kusho ukuthini ke ukuba umfanekiso Christ is the perfect image of God. uJesu Kristu ungumfanekiso ngqo kaNkulunkulu. He's the image of God. Umfanekiso kaNkulunkulu Christ. uKristu. Friends, we are told Christ is the second Adam Siyatshelwa ke bazalwane ukuthi uKristu unguAdam wesibili. in Romans 5:12. KuRoma 5:12 He's the second Adam. unguAdam wesibili. What happened to the first Adam? Kwenzakalani kuAdam oqala? He fell. Wawela esonweni. He sinned. Adam oqala wawona. Now, this is where the problem starts. Inkinga ke bazalwane ifika iqale khona lana. And all false teachers love Genesis Bonke ke abafundisi bamanga bayamthanda uGenesis. because that's where you can teach all wrong things. Ngoba lapha kuGenesis ukhona ukuqamba kahle amanga. Now they teach you Bakufundisa ke that you are an image of God. ukuthi wena umfanekiso kaNkulunkulu. And then they say you are gods. Bese bathi lokho kusho ukuthi unguNkulunkuluwana. The likes of Creflo Dollar, they teach that. Njengomfundisi lo wamanga bambiza uCreflo Dollar. Or TD Jakes, they teach that. Omunye futhi umfundisi uTD Jakes naye uyakufundisa lokho. But there's this other one, Miles Monroe, Bese kuba nalomunye ke umfundisi uMiles Monroe. call himself doctor. Uzibiza ngodokotela. Dr. Miles Monroe. Very smart. Very wise. Dr. Miles Monroe. Ukhaliphi. After many years, I just listened to him this week. I said, Concha, what was he teaching? Let me listen what he was teaching. Ngeke ngathatha isikhathi ngathi kumlalela uMiles Monroe ngizikhumbuza ukuthi kambe ufundisana. He nearly deceived me. Nami umqobo wami cishe wangilahla phansi. Because as he teach on this image of God, Ngoba manje efundisa ngalomfanekiso kaNkulunkulu. then he say, you know, this is what God created you for. Uba esethi nayiki into uNkulunkulu akudalela yona. To rule, Ukuthi ubuse, to dominate, ukuthi uphathe, to subdue. ukuthi ube ngaphezulu. And he said, that's what the Bible is all about. Bese ethi iBhayibheli lonke lingalokho. Rule, Busa, dominate. busa. Everywhere you go, La uhamba khona yonke indawo. Phatha, dominate. busa. Can I have an amen? Everywhere now, and now you like it, I seem to like. Manje mawuzwa lokho kuyanambitha. I was created by God Ungadalwa uNkulunkulu to rule, ukuthi ngibuse, to dominate, ukuthi ngiphathe, to subdue. ukuthi Hallelujah. kuzwe ngami. Hallelujah. Say glory. That's what he says. Yiko lokho akushoyo. Hey, now I like that part. Nami ngakuthanda lokho. Rule, Busa, dominate, phatha. subdue. Do you know what's the problem? Adam fell. Inkinga ke ngoAdam wawela esonweni. Adam was replaced. Adam kwaba khona wesibili uAdam. Lo oqala wawela esonweni. And Christ is the perfect image of the invisible God. Bese ke uKristu ungumfanekiso kaNkulunkulu. Do you know what's the problem? Uyayibona ke This rule, dominate and subdue has nothing to do with Christ. lo busa phatha akamthindi akangeni kuKristu. Didn't get to Christ. Akazange It was Christless. akana Christless. Akekho Christ. akekho uKristu. And say, but God Kodwa uNkulunkulu says Christ now. uthi uKristu Obey on our behalf. elalela. What Adam failed to do, Christ did. Lokhu Adam ahluleka ukwenza uKristu wakwenza. Adam failed to live the life he was created for, Christ did. uAdam oqala wahluleka ukuphila impilo uNkulunkulu ayemdalele yona. So we live in Christ. Siphila kuKristu. We die in Christ. Sifele kuKristu. He's our second Adam. UnguAdam wethu wesibili. Shouldn't preach Genesis and now preach the fallen Adam. Akumele masishumayela uGenesis sishumayele lo Adam owawela esonweni. We preach the second Adam Sishumayela uAdam wesibili who overcome, owanqoba, who conquered. owanqoba. All authority Wonke amandla in heaven and on earth nasemhlabeni was given to him. wanikezwa lo Adam wesibili. You remember that?
Siyakhumbula He's the one who rule, who dominate, who subdue everything. uye obusayo, uye ophethe konke. Do you remember that? Sikhumbula lokho. All demons bow to him. Amadimoni All ayamkhothamela. sicknesses bow to him. Izifo zonke ziyamkhothamela. Christ Jesus. uJesu Kristu. Do you remember that? Khumbule lokho. Now we forgot about that. Siyakhohlwa lokho. You are the one ruling, Sekuwuwe ke manje obusayo, dominating. ophethe. We forget Siyakhohlwa Christ Jesus. uJesu. Adam was replaced uAdam wa replace with this Jesus. ngoJesu. And what he says when he sent his disciples out, Uma uJesu ethuma abafundi bakhe uthini? go, Uthi hambani make disciples, nenza abafundi who will do what? abazokwenzani? Rule, Abazobusa, dominate, babe ngaphezu kwakho konke, subdue. baphathe konke. Is that what he said? Yiloko uJesu akushoyo. Go to the nations. Uthi hambani ezizweni What to do? niyokwenzani? What are we supposed to do? Yini ekumele niyenze ezizweni? Multiply, right? Nengeze, nandise. What? Ini The disciples nandise abafundi, of Christ. abafundi bakaJesu. Do we understand, friends? Siyaqonda lokho bazalwane. We are in second Adam. Thina siku-Adamu We wesibili. are told them to imitate Christ, Sifundisa ukuthi kumele simlingise not the uKristu. first Adam. Singalingisi lo kuqala. Sometimes this is preached like imitate the first Adam. Kwesinye isikhathi sinokushumela ngathi silingisani lo kuqala. No, imitate the second Cha, Adam. lo wokuqala wawele esonweni, lingisani lo wesibili. Imitate Christ. Lingisani uKristu. Paul says, imitate me as long as I imitate Christ. Uthi uPawuli, ngilingiseni mina uma ngilingisa uKristu. That's the perfect picture, Leso ke isithombe esiyisona. the perfect image Isithombe esingcwele. of God, Isithombe esiyisona Christ Jesus. uKristu Jesu. So if you want to know him more, Uma ufuna ukumazi kangcono, you read Matthew, Mark, Luke, and John. funda uLuke noMark noMateyu. What did he do? Benzani? How does he think? Cabanga How kanjani? did he answer questions? Uma ufuna ukwazi uJesu What did he uphendula kanjani teach? imibuzo, What ufundisa did he kanjani, encourage? ugqugquzela kanjani. That's what he did. Yiko lokho Oh, akwenza. but friends, that is the foolishness. Kodwa lokho ke kubula. The world look at that and it's foolishness. Abantu mabebheka lokho bakubona kubula. Then they invent something new. Bese bayaqala ke baziqambela izinto zabo But ezintsha. they need to put some Bible verses. Kodwa bese They need to put some Bible verses kuloko abaqambile bafaka amavesi so that to deceive people. ukuze abantu babone ngazathi izwi likaNkulunkulu. No, friends, Cha, there is a better Adam. ukhona uAdam ongcono. There is a better Adam. Ukhona uAdam ongcono. That really humbled me Lokho kungenze kungithobisile that Adam was replaced. ukuthi uAdam walethwa kuAdam wesibili. Replaced. Wafakwa ongcono after him. Walethwa ongcono kunaye. You know what God says in, I think, Exodus 34? Ku-Exodus 34 kunento uNkulunkulu ayishoyo. He says he will replace the false shepherds Uthi ngiza kususa abelusi bamanga and put better ones. ngifaka abelusi And abangcono. Jesus come is a better shepherd. uJesu bayeza waba umalusi ongcono. That is humbling, friends. Lokho In kuyasithobisa. all places where God has put you, Zonke indawo la uNkulunkulu if asibeke he khona. replaced the first Adam, Uma esesusile uAdam oqala, what makes me think I will never be replaced? kusho ukuthini ukuthi kusho ukuthini ukuthi ngicabanga ukuthi mina ngeke ngikwazi No, ukususwa. he replaced Charles Spurgeon. Wakwazi ukufaka omunye uCharles Spurgeon ongcono. He replaced John MacArthur. Uyakwazi ukubuyisa futhi omunye uJohn MacArthur. Now people, hey, can't be replaced. What are you talking about? Abantu bayakhala bathi hey siyomtholapho njengaye. What are you talking about? Ukhuluma ngani? There's no one that God cannot replace. Akekho noyedwa umuntu uNkulunkulu angeke akwazi ukuthi ambuyise. We all are replaceable. Sonke thina la uNkulunkulu uyakwazi ukwenza okungcono.
Sometimes we think like the world will stop if we die. Abanye bethu banocabanga ukuthi makufe mina kuyoma konke Hey, nzima. they will be better without you. Kuyoba ngcono ngaphandle kwakho. Hey, church will die without me. Mina mangafa la leli sonto lifile. Hey, they will even grow better without you. Bayokhula kangcono ke kunawe. We are replaceable. uNkulunkulu uyakwazi ukwenza okungcono. Amen. Let's look to Christ, friends. Asibhekeni ke kuJesu Kristu In bazalwane faith, ngokukholwa. trust in Him, Sithembe kuye. walk in Him, Sihambe sikuye. live in Him, Siphile kuye. not in ourselves. Singaphili kithi. Our Father, we thank you for answering our prayers, giving us clarity and understanding of your word. Indeed, Lord, without you, we are lost. Without you, we'll desire all other things. But we thank you for the better image that we see in Christ, who did not misrepresent you. He represented you well in all he did. And he has given us this work, that in this world we need to represent you. Lord God, this work should bring fear to us. That, Father, we are not doing this work because there's no people who can do it. We are not the only one who can do this work. Therefore, we must fear and tremble before you. And Lord God, watch you using weak things, weak people to exalt yourself and your name. We pray for this church. We pray for the saints here. Use them for your glory. You put them in this world, gifted them differently. May they not roam around this world without, Father, knowing their greatest calling in their lives, of which, Lord, is for them to make disciples of all nations. Lord, we thank you. Ask this in Jesus' name. Amen.